Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu kanjani ngephuzu uMatshitshi Qomane. Bathi umfana nempande semncane ontanga badida bethi mdala nti cha, ingane ehlaza. Ufunza papa sebezonqama la udwele ibushelezi bathi intombi zimdosa ngentshebe. Zithi umuhle webhutsu, umuhle woMatshitshi Qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Ngaphambi kokuba ngifunda umbuzo wayo, kunenye insizwe ebhalile nje yathi, ubhale wathi mfowethu, uma usanda kuqonya, ngizofunda nje njengoba ibhalile. Uma usanda kuqonywa enkathini yayizolo, uze uqikelele uyiphathe kahle ingane yabantu. Ungayenzi izisole ukuthi yamoshelana isikhathi sayo ngawe. Ngoba izinyembezi zobuhlungu oyoziwisa emehlweni akhe ayobuya nesijeziso salobuhlakani bakho obungahlakaniphile. Izinyembezi zomuntu aziweli phansi. Mthande umuntu wakho uhlale wazi. Esokuqala inhlonipho. Hlonipha okuhloniphayo. Nozihloniphayo ojabulisa inhliziyo yakho ujabule ujule. So ubhale kanjalo nje mfowethu, ngifunda nje exactly njengoba ebhalile. So ngiyathemba ukuthi uyayizwa lento ayishoyo and mhlambe khona la engakwazi ukuthi eksize khona. So kunensizwe engibhalelile la, umfowethu ubhalile nje uyabuza kahle uthi ke asethi uhlela usuku nentombi for ukuthi nibonane okokuqala. Okay. Bese yona ikubuza umbuzo othi ufuna ukungibonelani? Ingabe le ntombi isuke ekuchitha mayibuza lo mbuzo noma ikhona impendulo ongayinika yona? Simple kanjalo nje uphela lapho kumfowethu. So uyabona kunembuzo engeke ngithi imbuzo engakhaliphile neze, noma imbuzo engahlakaniphile ayibuzwe la amantombazane asamathini okanye asabanjwe iado, yabo. So njengalombuzo ukuthi ungithandelani neminye eminingi lembuzo ukuthi eminye ngisayikhumbula. Ungithandelani? Ufuna ukungibonelani? Uyabona intombazane na 25 noma umuntu ona 30 ngeke aze akubuze lo mbuzo. Yabo mangabe kuchitha nje uzokutshela bukhoma. No, indoda nginayo. Noma kuchithe nje ngeke lo ubuzo ukuthi ufuna ukungibonelani? Kanti umuntu ubonelani? Yabo. Ungithandelani? Neminye miningi lembuzo, imbuzo engasile yonke le. But isikhathi esiningi ke njengoba intombazane isuke ibuza lembuzo ngoba kusuke uwena wenze njani ongenzanga ngendlela efanele. Uyabona intombazane mangabe uzovela uyibone bese uyayishela bese uyitshela ukuthi uyayithanda, ulindelile. Most likely izokubuza ukuthi uyithandelani. Yabona ke mangabe isenze njalo kufanele uphendule umbuzo onjani? Umbuzo ongasile, yabo. So ingakho ngisho ukuthi umuntu phela ukuthi ebusweni muhle ume kahle nomzimba kuchaza ukuthi lo muntu usungakwazi ukuthi uthandane naye okanye ufanele. Kufanele uzinikeze ithuba nawe lokuthi understand ukuthi umhlaba ubona kanjani, ngoba ubuhle bakhe lobu nokuma kwakhe umzimba akusho lutho akuphelele. Kufanele understand ukuthi uyisima kanjani, umhlaba ubuka kanjani. Angakwazi ukuthi abe intombi yakho ungaphilisana naye. Ukwenza kanjani lokho? Ukuthi uhlele naye usuku. Understand nje nibabili nixoxele ubone ukuthi yiziphi izinto azifisayo empilweni yakhe ngokuya phambili. Nangendlela nje arizina ngayo uzinikeze lelo thuba. But mawuzovela ufika nje umtshela ukuthi uyamthanda, most likely uzohlangana nalo mbuzo ongasile othi ungithandelani, yabo. So njengoba uthi wena ke ikubuza umbuzo othi ufuna ukungibonelani, kuyacaca ukuthi awuzange umcele ngendlela efanele, yabo. That's why ethi ngibonelani. Phela akwazi ukuthi intombazaneni ngicela ukukubona okanye ngifuna ukukubona. Obvious mangabe esayithi most likely uzokubuza ukuthi ufuna ukungibonelani. And kufanele understand ukuthi amantombazana anendlela eziphansi zokuchitha mangabe njani engagcwele ngawo. So ake sithi ke siphendule umbuzo wakho othi ufuna ukungibonelani? Okay, ake simhlambe uyayitshela ukuthi hayi khona mina nawe sokwazi ukuthi sazane kancane. Most likely izovela ithi yona ithi usuyangazi nje, yabo. So mangabe ethi usuyangazi nje fanele uphendule uthi wena uthi ya uqinisile sengiyakwazi, and then fanele understand lapho ukuthi akulunganga. So awufuni nawe ukuthi ube nomuntu ongazimisela ukuthi nihlangane. Uzama ukuthi lo muntu umhlele naye ukuthi nibonane, but yena wenze njani? Uyakubhampela. So you must understand akusewonke amantombazana njani
ozothandana nawo ngeke uzwawine wonke mfowethu maningi kakhulu yabo so amanye achitha ngazi indlela eziphansi lezi ngemibuzo le ethanda ukuthi ingaqondakali kahle ungakwazi ukuthi uyiphendule ngendlela ngoba vele imibuzo engasile umuntu engafanele ukuthi abuze yona but next time mangabe uhlela usuku nentombazane angithi phela mhlawumbe ukunikezile inamba okay ake siyamfonela mhlawumbe uhlela naye usuku okay usiyamtshela ukuthi ngingajabulela ukuthi mina nawe sike sithola ithuba nje sobabili sithi ukwazana kangcono ungasithola nini isikhathi uyibuze nje kanjani mangabe igcwele ngawe intombazane yenze njani iyakusiza iyakwenzela ukuthi izinto zibe njani zibe lula izinto zibe lula but uma engagcwele ngawe wenze njani uphosa phezulu akuphosa eceleni akuphonzele wenza izinto zibe njani zibe nzima yabo so mangabe egcwele ngawe mhlawumbe uzokutshela ukuthi no singakwazi ngosuku olukuthi noma ngosuku olukuthi yabo noma mhlawumbe mawukuthi ubambekile ngaleso sikhathi ngendlela esimanga uzokutshela ukuthi ngeke ngikwazi mhlawumbe kuleli sonto noma kanjani mhlawumbe singaze sikwazi ukuthi noma ngoze ngibe free ngesikhathi esiwukuthi yabo lo muntu njani ogcwele ngawe that's why ekusiza ukwenzela izinto ukuthi zibe njani zibe lula but mangabe engagcwele ngawe uzokushonisa lena le kugcine kungahlangananga so nawe kufanele understand ukuthi akusiyo wonke amantombazana kanjani umuntu mekunezi number chaza phela ukuthi usukwini yabo no omunye mhlawumbe kunezi number just ukuthi usuke eduze kwakho so kufanele uzazi zonke lezo zinto and ungabi lensizwa okanye uhlobo lensizwa lipressa even intombazana ikukhombisa ngeziphansi cha ayigcwele ngawo wena uqhubeka uyapress no understand baningi labantu khona umunye ozomthola ngoba uyangihlezi ngisho ngithi umantombazana u10 ozowashela u8 azokuchitha nje ngiyafune kwakiza indaba yakho kodwa lawo 2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma so next time mfethu mangabe uhlela kuze ugweme umbuzo nje kanje ungasile but ngiyangikhothi umuntu osekhulile ngomqondo uyophinda kubuze lo mbuzo but nje umuntu mangabe uhlela naye usuku uhlela njengoba seshilo ngiyathemba mfethu ukuthi khona la usizakale khona uma mhlawumbe unesifiso sokuthi ofisa ukubuza umqeqeshi nanoma ingani ungabhala ku Facebook khona ipage esinalo Facebook futhi useshe umqeqeshi wensizwa ubhale lapho noma ubhale kwi-email noma ungene khona ku Facebook khona inamba leyo zokulidela ku WhatsApp sikhulume WhatsApp kuwena mfethu whatever way convenient kuwena ukuthi sixhumane ungayisebenzisa sure